Saphinde sasala babukeli namhlanje-ke sikhona la Egodlweni endaweni kaMkhulu uDr Dube sambamba mkhulu. Sawubona mkhulu, sanibingelela namhlanje mkhulu. Mkhulu Siyaphila njani? Mkhulu wempilo khona namhlanje lana ababukeli sibuyile futhi sisigodlweni sikaMkhulu uDube. Mkhulu, sicela usichazele futhi ukuthi uzobe uphetheni laphana naseGoli, yini ozobe uyiphethe kuloku laphana eGoli mkhulu eProtea Glen, ngoba sizwile mkhulu ukuthi ngiyeza lapha eProtea Glen eGoli kuloku njengoba kuzoba umhla ka-1 nje kulo mgqibelo siyabona mkhulu ku-Saturday. Yini mkhulu ezobe bayiphethe laphana abafana bakho mkhulu eGoli? Ya, hayi uDube lokhuluma nani elimujwayele umkhulu wabantu. Yebo mkhulu. Ngizobe ngiseGoli, kodwa-ke kuba uzobe kuyimina ngizothumela umfana wami. Yebo mkhulu. Sithe ngomhla kabani manje? Ngomhla ka-1 mkhulu. Ngomhla ka-1 nje uzobe kuqala. Yebo. Ya, kodwa into engizobe ngimphathele yona ikakhulukazi nami engiyithandayo emoyeni wami uma ngiyikhiphela umuntu. Intelezi yami le ngiyibiza ngo-3 in 1. 3 in 1. Ngoba phela mase ngigeza umuntu kuhle uqala umuntu ngumgeze ngaphambi kokuthi ngimlaphe zonke izifo zakhe. Yebo, mase kumlapha mkhulu. Yebo. Yebo. Ngoba uma ngisuke ngakwenzanga lokho ngivele ngisuke ngithi umuntu ngiyamlapha nje akalapheki phela, ngoba kwesikhathi unemimoya yakhe ahamba nayo. Yebo mkhulu. Ungangokuba kwesikhathi imimoya le ingamcindezela kakhulu aze angabi nalutho nje emhlabeni Empilweni. aphinde nje futhi athi nakumakoti induku ingavuki kanti yena mhlawumbe ulana nesilwane. Yebo mkhulu. Kodwa-ke ngiyazi-ke abantu abaningi abazi ngokuthi umuntu umelana nesilwane uyayabona ngane Kanjani? Yebo mkhulu. kwesikhathi uyabona kumnandi nje ngoba phela akagula, asimgulisi. Yebo. Kodwa la naye ukuthi into zakhe siyamoshela. Yebo. Uma unesilwane-ke izimpawu obona ngazo uyaphupha nje uleli nentombi kumnandi, uzofika egemeni uyishaya igeme kanti uyishaya nesilwane. Yebo. Lesikhathi-ke wena usuthi uya kumuntu wesifazane wakho induku ayisavuki. Noma ngabe uthi usebenze imbiza ayisasebenzi. Yini nawo unohamba nalento wena. Yebo. Nokuthi usebenzisa umuthi awusebenzi. Yini nawo uhamba nalento le esikuganile sokuthi umakoti wakho-ke yena beseba nesikhwele yinto nje. Yebo. Ngoba phela impahla inesikhwele ayifune makoti. Uma uyintombazane lento ayifune ndoda eduze kwayo, iyona ebusayo. Kodwa ungase ungayinaki ngoba phela kuze kube ngathi into oyijwayelayo nje engayinankinga, kodwa kwenzeka kanjalo. Yebo mkhulu. Ya, i-3 in 1-ke ngithanda ukuthi ngibageze ngayo abantu. Uma usuhamba nemimoya le, ngisho idlozi lakho liyasuka eduze kwakho liqhele lihambe nje kakhulu eduze kwakho. I-3 in 1 ngiyithanda ngoba uma ngikugeze ngayo uphuma amabhadi wonke awakade unawe, ubuyele enhlanhleni, idlozi lakho lisondele kuwena futhi egalante enginayo ngalowo muthi abantu abadala abakini ubaphupha bonke basondele kuwena. Ngoba phela uma uhamba nesilwane hayi abasondeli. Yebo mkhulu. Kodwa mkhulu labantu laba mkhulu abathi njalo bona ebusuku mkhulu bayayithandazela bona mkhulu bonke njalo ebusuku nje noma ngezikhathi emini usekwazi ukuthi yena njalo usenesikhathi sokushaya indlwabu nje mkhulu. Bona ungabathatha ubabeke mkhulu kulolu daba. Yonke leyo nto leyo iyimimoya. Yebo mkhulu. Ukuthi uthanda ukwenza lento. Iyimimoya nje esuke ingalungile ekuthandisa into engasiyo. Bonke labo bantu bafuna ukulashwa iphume le mimoya abuyele esimeni sakho ukuthi umuntu uwumuntu, ngoba phela leyo nto asukenza ayenziwe. Yebo mkhulu. Bake bakhala mkhulu bathi ngisho imali ayihlali ulethu ngathi unamazinyo avela ayigrind imali ayidle mkhulu noma iphuma ngezansi ngendlela isimo sekunjalo mkhulu. Ungathini ngaloko ngaloko mkhulu? Angithi phela i-3 in 1 uma ukuthi ngisho le mali ayihlali esandleni wena iyalifika idlule, ithi uyibeka ifike idlule. Kusekukhona le mimoya ekuphucayo imali yakho. Uthi bukade uno 1000 uthi uyabala, hayi imali yami isishonile.
isebenziseka kalula. Isebenziseka kalula. Uthenge mhlawumbe lezi zinto nje ezingabalulekile uyibona ukuthi usekhaya ukuthi hayi le nto lena kodwa bengiyithengelani. Yebo. Isona-ke leso siyakonisa nje, siyakonisa into zakho. Kodwa awuguli akubuhlungu uyaphila. Yebo. Ongangoba njengoba unjalo nje ubona ukuthi wona ubona ngathi wena awuguli kanti usuyagula. Ungaqhubeka futhi ungayilaphi leyo nto. Ubona mhlawumbe hayi imali iyadleka kanti hayi khona umuntu ocuyayo la. Yebo. Khona umuntu ocuyayo la. Ucuyayo la. Njengecuya kanjalo nje mhlawumbe lesilwane siyayicuya imali yakho. Awunaki kodwa kuba kubuhlungu ungase unganaki. Unganaki. Ya. Yebo mkhulu. Hayi nezo lababukeli ukuthi lapha eGoli Protea Glen zobe khona umuntu ephethe umuntu u3 months. Siyabona ukuthi khona ahamba nayo futhi izinyanga ke ihlangene namhlanje ziyaphemba yonke lento bathi umbaba lo unkwanyana umkhulu unkwanyana kuhlonishise ke babukeli umuntu osebenzisa izinto zesintu ekusetshenziswa sekwazi ukuthi izinto zabantu abadala lezo nongabe kuthiwa usamncanyana kwethiwa kodwa ke izinto zabantu abadala ukwabiza ngegama abantu abadala noma ngabe umkhulu noma ngabe ugobela noma ngabe liphi logama elisebenzisa ngoba phela isenteni zabantu abadala lezi babukele emakhaya siyaphuma ke futhi ningakhohlwa ke umseshi. Yebo mkhulu. Ngoba umseshi nayo uyayishaya imoya esuke isingaphakathi. Yebo mkhulu. Imoya engaphakathi esikujwayelile nje yazi yahlala ngaphakathi ngokuhlambulana nesilwane kodwa into yakho yayisalungile imoya umoya lona uphuma ngaphakathi kalula. Kodwa umseshi ufike uyikhipha yonke le nto. Umseshi ukwazi nokuthola abantwana umseshi lowo. Kodwa umseshi ungenza. Kodwa umseshi ungenza. Ngiyakhohlwa umseshi into ephambili le. Bayawazi mkhulu. Bayawazi abaningi sebeyivumile. Balazi igalelo mkhulu. Yebo. Khona la ekhaya kaMkhulu uDr. Dube siyaphuma manje siphuma kanje babukele emakhaya.